Kuthiwa abaningi-ke ungizwe ethi uzokwenza i-cultural carnival laphana-ke eMabhida ngawumhlaka 10 March, usuku oluqondane nole-EFF, njengoba-ke kuyena umuntu osaphikisana nokuthi i-EFF kuyiyona izohamba iyokwenza imanifesto laphana eKZN. Uzokhumbula ukuthi ungizwe ukuvezile ukuthi cha, uMalema wathena angeke eze ukhankasa ngakube Limpopo, abantu bengagcwala amabhasi awu-4, so ungcono uma engakwazi ukuthi azuze abantu bakwaZulu Natal. Sawubona kuphi nakuphi lokufinyelela khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yena mathi into acebisa into mzomqomela amehla kabanye baqhumela imali thubukazi ngane kwethu ngabe usuku lakho lokuqala ulanca ethwenza ukulungela upress usubscribe button, share, phinde comment ekhona nakho wonke subscribe ayikhumela khamba so senza ukuthi kube wena oqala uthola notification mase sikufakele video hamba phambili ekanza wethu ungizwe kuthiwe abaningi umeveza ukuthi ke uzokwenza i-cultural carnival laphana ke eMabhida useyitholile indawo njengoba ke ezoyithola ezosebenzisa ngomhlaka 10 usesitholile futhi nestage izinto nje eziningi sezi-approved wase kuveza futhi ngokusobala ukuthi cha kuqondene ngane zakwethu hayi ngoba nakho uthi khona udlame analo uzokhumbula ukuthi imanifesto yayo ke i-EFF bekubekwe ukuthi izoba khona laphana ke eMabhida njengoba ungizowasho wathi eMabhida bayongena ngefile okuchaza ukuthi unamaqhinga wonke okuvimba ukuthi ingenzeki into ebekufanele yenzeke eMabhida emayelana ne-EFF. So ngane kwethu kube kuningi ukuphawula kwabantu kodwa ngaphandle kokumosha isikhathi noma ke ngizwe uvo lakho ngicela ukufaka yona ke ivideo yakhe ungizwe eyikhulumela yena mathupha kungathiwa cha intatheli yeGolova TV noma ke uhost weGolova TV useyeqamba amanga wathi cha ngane zawethu nabo ubufakazi njengenjwayelo asibambe na ivideo yakhe ungizwe. Uzobona umbala wamabhinqa nombala kaZulu nombala weSouth Africa nombala wama-Afrika ukuthi unjani mhlaka 10 yonke into isime ngayomumo nemvumo sezikhona konke sekumi ngomumo istage isound iynkomo ngikhiphe esibayeni sikababa indoda phela ngifuyile ngengalo kwabami ngengalo kwami nakhuluma ngengalo kwami ngiyabonga ngobuza wonke yonke siyembuza nasi sanje macingwane ngiyabingelela nabo bonke abafowethu abakhona manje angazi noma ukushintsha kwenkulumo yini noma ukuthi inkulumo isahleli futhi bekuyizulu ukuthi uyongene ufile uMalema eMabhida futhi fanele sithathe lokujiya koliwe manje amabhinzi usuwabizile wena ngendlela yakho ukuthi ahlangane workshop angazi ngithola kahle ingcingo kune-cultural carnival umhlaka 10 February kuqondene nje into enami kade ngayishela waqondana ezosuka ubhoda street ize iyophelela lapha workshop bese futhi workshop kudliwa lezi nkabe eziwu-20 ezoyikhipha so sengisho ukuthi ke mina lo mbuzo obuzayo nawe oxele nomkakho ekwenzele icala eliyisici emndenini wakho uyothi uma ukhuluma nomndeni wakho ukuthi hayi ningakhuluma nje mabani ngakhuluma lo mfazi phakathi nje umbulele angalo msawuqhubeka naye ngiyeza lento ishilo ukuthi ujiya kolimi uqiniseke manje mina ngizofundisa amakilimane mina lawa la angagcwala amabhasi awu-4 njengoba uMalema asho athi abantu bakubo bangagcwala amabhasi awu-4 the same man that have insulted his own tribe that amapedi angagcwala amabhasi awu-4 that's why he's not going to do his own manifesto kuphi na eLimpopo. If you have listened and zoomed to what I've elaborated and presented in my address that make a lot of sound,
ngicathi okugcina ya sorry ngicathi okugcina amacingwane bengibheka nje ukuthi umacingwane ikhona into ayenzayo mhlawumbe ngokuthi uxoxisane nemisakazo ney'teshi ngendaba yokungadlalwa komculo wamabhinca ngoba ekugcineni kufanele ngicabanga ukuthi u-champion ukuthi nawo udlale ngoba I think isekushintshile usuyawenza imali nawo kuwona ama-commercial radio station ngiyakholelwa ukuthi asengawudlala ubenzele imali. I think nje oshwi nomuntu ekhaya ngangike ngibezwe nakwe-Metro FM ukuthi mhlawumbe babuyele bawudlale umculo bakhululelwe ibhinca president ukuthi awudlale umculo njengabe wawudlalwa mhlawumbe omunye obani ongadlalwa nophusukela kanye nophuza ekhemisi ukhona ingxoxo ongayivula ukuthi kuxoxiswane ukuthi abawudlale lo mculo. Kulokho we have a meeting that has been postponed for a very long time, no multi-choice. Ukuthi sihambe sikwazi ukuthi sikhulume nabo about-TV ukuthi umculo wethu must be regarded as a commercial music. Because we-insult ukuthi you use the same audience that you have said they are not commercial viable, and you use the same audience to listen to your commercial music while you have said the music they love is not commercial. Exactly what you are saying. So it's an insult to the entire society. That's why I said to you. Njengoba uyizwa la umntwana esekhaya uNgizwe esho nokusho ukuthi cha yena umcimbi wakhe ungawuke uMhlaka 10 laphana ke eMabhida kuyobe kuyi-cultural carnival. Umcimbi ke ayobe ehlabe khona iy'nkomo ezo-20 kanti ke ilento le imashi iyoqala laphana ngakupoto iyovala e-workshop iyothi misivala ke e-workshop abantu bese beyophuza amanzi laphana ke eMabhida bese bedla nenyama eyobe ke uNgizwe ehlaba iy'nkomo ezo-20 bese kuveza ukuthi yena-ke impela iy'nkomo nazo futhi uganiwe njengoba-ke eganiwe akaganwanga ngokwenzelwa kodwa-ke izinto uzenza ngoba nakho unamandla ukuthi azenze. Ngala kwethu baphawulile abantu abaningi ngokuthi uNgizwe ngeke akwazi ukwenza leyo nto noma-ke uNgizwe unamapho. Nakhumbula nje kunomunye ozawabuza ukuthi kushuthi ingoba nakho wawenzela ukuthi ukhuluma isiZulu siyajiya yini mangabe uthi uyongena ufile umalema laphana ke eMabhida wase kuveza futhi uNgizwe wathi impela kunjalo ingoba ke wayekhuluma lokho wayekhuluma izama ukweqisa ngendlela wayeqisa ngayo amagama kodwa ke ingoba kunento ezoba khona laphana eMabhida cultural carnival esingazi ukuthi ngempela inhloso ye-cultural carnival kuyini yona le cultural carnival. Ngana kwethu ngiyafisa ukuthi ngizovula khona laphana kwe-comment section ungakhohlwa ukusubscribe share phinde comment khona konke subscribe ayikhumala khamba so senze ukuthi kube wena oqala uthola notification kanti ke uma ufuna ukuthola special notification ungakhohlwa upress like laphana ke sikwazi ukuthi sikulethele zishisa zinjalo nge-notification. Danko.